Engikukhumbula nje ugcine sowunyamalele ngazi unyamalele Isizathu sokuthi nginyamalala bongasazi. Cha, awushongo. Ingane yakho ukuthi ngikhulume ngoba wena ongibizile. Ima-ke bo. Umtshela ngeke ngikhulume. Ima, wathi ngene uyizalukwazi kwakufanele baba ugibele embhedeni. Cha ukhuluma into ekuyiyona. Ima baba, wo hlisa umoya. Akuliwa la baba. Kuzolungiswa la kahle kahle. Ngithi ngilungisamela naye. Ima baba ithina ngithi njobe yabo njoba ngilungisa naye. Abo njoba ngihleli phakathi kweni baba ngizama kona ukuthi ukuze ningaze nikwebhana. Ngiyalungisa la. Hi sanibona babukeli igama lami nguLunu PayPal ngihlala eMlazi ngokuhlala ngisuka phansi hadi ngwamaci isigodi guys la ngibhalelwe intokwazi uNunu niyazi ke uNunu kwinunu engafi inunu engabulawa ke ngabona bulawa la ngibhalele usisoma udinga usizo ke la ekhaya ke ukuthi simsize ukuthi asibone ugobela wakufuna ukumchazela phela ukuthi ugobelo ubuye aphinde antshontshe untshontsile kugobela wenza njalo washaya dume ngazo ke ngifuna ke sibabuke sishwishelele siyobona nanguNunu lapha na correct more cha Malami nguNunu wakamngomezulu. Ngibhalele inunu engafi ukuthi ngifuna bangisize. Bekade ngithwasa ugobela wami sagcina naye sisithandana. Ekuthandaneni kwethu ke ngigcine sengikhulelwa. Uma sengikhulela mengimtshela ungitshela ukuthi angiyikhiphi ingane. Angizange ngize ngiyikhiphi ingane. Okunalokho ngikhethe ukusuka ngibaleke eduze kwakhe. Uma sengibalekile emveni kwensuku ngithola ukuthi ingane isishonile isisu saphuphuma sami. And ngisola yena ugobela ukuthi uyena wangithumela ngezilwane ekuthenini kuze kushona ingane yami. Babukeli sekunjalo njengoba bengishilo ukuthi ke siyobona uNunu the Nunu Perry kwinunu engafi. Nangokusisi ke uzokasichazele kabanzi ukuthi njengoba sibhalele efuna lo sizo eyiphela izinyanga abafethu singaboni sesishawa izulu emini kaBhayila ngalibalele. Sisi kunjani ma? Uyena kuNunu babukeli ungichazele ke mabothi ufuna sikusize ngani ke la ekhaya? Ngifuna ningisize kahle kahle ngibhalele kwinunu engafi ukuthi ngifuna ingisize inunu engafi. Ugobela wami ekade ngithwasa kuyena ubabusosile. Sitheme ngabe engithwasisa kwahamba sagcina sisithandana. Ayibo Yes ngathi mangabe ngimbuza ukuthi sithandana kanjani wathi part ye process because ngangenwa zizalukwazi kumele ukuthi sithandane. Ngokuthi nami ngidinga usizo angazi kahle into engimele ngiyenze yibi sagcina sisithandana. Ekuthandaneni kwethu sigcine sesimithisana. Khona la esigodlweni. Khona esigodlweni. Izalukwazi nje kuthiwa zayidinga lento. Awu. Uma sengithola ukuthi ngikhulelwe ngimazisa ubabusosile baba sengikhulelwe. Yeah. Athi angiyikhiphi ingane. Hayibo. Hayi nginqabeke mina ukuyikhipha ingane ngokuthi hayi ngeke ngikwazi because angithi ubethe iphathe process how come manje uthi ngisikhiphi isizo because yonke into esenza siyenza ngokuthi thiwe into yedluzi. Mengabe sengibona ukuthi okay lo muntu uyangithreatisha ngokuthi angikhiphi isizo ngagcina sengibaleka esigodlweni. Mengibaleka esigodlweni ngihambele ngaya le ngiyocasha khona. Mengicashile akuphelanga ngisho 2 days mntakamama saphuphuma isizo. Hayi akukho nje akwenzile mhlawumbe okusolayo noma ngiyamsola ukuthi ephuphumeni kwesisu yena othumela izilwane zakhe. Kanjani ngoba phela wona usubalekile esigodlweni? Ngibalekile kodwa ngokuthi izinto zasesigodlweni ezinye ngiyazazi ngiyasola ukuthi uyena. Hayi okay. Ake nizweleke babuhela ukhobela ukuthi usevele wathi wathi fahla kahle fohlo wafohloza amaqanda kwaphihlika yonke lento kwase kuvela umonakalo. Niyazi ke la nini engapha simfuna umntwana ongena baba ingane engena ekhaya. Sekunjalo ke asike sithi shelele sithi shwishelele sithi ola correct moje lapha kubabusosibo. Makhosi. Sekunjalo sesihlanganileke nobaba sesihambe safika samfumana wasifika ngisangithola njani baba sigalelekile sabona baba ngiyaphila njani baba baba ngiyethemba ukuthi uyazi usubizelweni la awazi ukuze baba ngohlelo kuthiwa inunu engabulawa engafi inhloko hayi angaze ngizwe ngalo angena nje umuntu osethoza lezo zinto
into zakhe ayishayisa nje. Hayi. Oh. Ngizibuka nje into engacacanga kahle. Uyamazi udadewethu lo noma uyaqala ukumbona? Ingane yami ngiyayazi. Ingane yakho. Kanjani baba? Ingane yami yasesikoleni. Yasesikoleni. Uyithwasa lami kahle kahle. Ithwasa. Baba. Usibhalelile la baba uNoni. Usibhalele uyena uNoni la. Umntwana lo. Ucela ukuthi simsize la baba. Kodwa uzokuchazeleke kabanzi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Awumchazele ukuthi akazi ngithi. Oze intokazi nangubaba usefikile la. Uyena lo. Baba sasibona phela. Siyaphila. Ubaba uyakhumbula ukuthi kade sisesigodlweni ugcine kwenzakalani phakathi kwami naye. Angikhumbuli. Engikukhumbula nje ugcine sonyamalele ngazi unyamalele. Isizathu sokuthi ngiyamalala bongasazi. Cha, awushongo. Ubaba akakhumbula ukuthi ngamtshela ukuthi ngikhulelwe futhi ngikhulelwe ingane yakhe. Hayi wakusho lokho. Wakuchaza impela lokho. Ngiyakwazi lokho. Okay. Uyasazi isizathu esingenza ukuthi ngikubizelele ekhaya. Cha. Ukuthi ngicela ukuthi ungigeze. Isizathu esithi ngithi ngicela ungigeze. Baba Sosibo ngifike ngakutshela ukuthi ngikhulelwe and ngitsheleni kwami ukuthi ngikhulelwe. Angithi wawuthe lento esiyenza iphathi yeprocess yentwaso ngoba ngangenwa abantu abaziza lokwazi bafuna mina nawe sigibele embedeni. Ngithi akukhumbula lokho? Angikhumbuli. Hayi Baba Sosibo awukwazi ukuthi ungakukhumbula ngoba mina nawe besidlala amapatapata zibili hayi. Ngiyakwazi ke lokho. Ukuthi kukhona okwenzeka phakathi kwami nawe. Kodwa lokho ukuthi kunengqoqo esazikhuluma indlela ekwenzeka ngayo kuphela. Ongayichaza hayi ukuthi imane ngicela into ethize. Ngicela ukungenelela baba. Manje baba usho ukuthi yonke lento ayishoyo baba isusa phansi nje. Into engekho nje. Ayikho into uzongibuza ngento ozokutwasa, ithwasa lami leli. Yes, ngeke phela baba ngakubuzi baba ithwasa impela ukubhalele thina njengenune engaphela baba ngoba phela manje ufuna usizo la baba. Ulani usizo ngoba wahamba yena ufuna ukugezwa nje umntwana uyasho. Usizo engilidingayo kahle kuwena ukuthi ungigeze njengoba ngaphuphunyelwa yisisu sakho. And kuleso sisu ngiyakusola futhi ukuthi wena owenza ukuthi ngiphuphunyelwe isisu ngoba nwawuvela uthe kade ngizabaleka ngathi mengitshela ukuthi ngikhulelwe wathi angisikhiphi isisu kungani wawuthi angikhiphi isisu and mase sengibalekile kwakho then ngizophuphunyelwa isisu out of nowhere ngingakaze ngize ngigule ngingakaze ngize ngenzeke lutho. Uyabona ke le ukuphuphunyelwa isisu amanyala nje lo akho owaziyo ukuthi amanyalo wasusaka kuphi kanjani nobani. Amanyala kahle musuku ngitshela ukuthi amanyala ingane yakho ukuthi bekwamanyala ngoba wena ngibizile imake baba ngitshela ngeke ngikhulume imake bekwamanyala ingane yakho imashuthi baba ngicela ukubuza baba mawuthi amanyala uchaza ukuthini angikhona la ngingakuzwa kahle khona baba ukuphungula kwakhe isisu kwamanyala ekubeni yena ethi usola wena ekuphunyeleni kwakhe isisu ngoba wena uvela uthe baba eqaleni akakhiphi isisu uzabaleke nje ingoba uyifuna ugcina umntwana wena shuthi usaba ihlazo lokuthi umithi iswazi shuthi vele kwayesekuqaleni leyo ukuthi ungani theni wathi ngeno izalukwazi kwakufanele baba ugibele embedeni cha ukhuluma into ekuyona ima baba hlisa umoya baba hlisa umoya baba inkinga phela umntwana usengichazelile ukuthi wena baba wathi mezothwasa wena khuluma ima baba phela mina ngizozama ukulungisa la akuliwa la baba kuzolungiswa la kahle kahle ngithi ngilungisa mina naye ima baba ithina ngithi njobe abantu ngilungisa naye abantu ngihleli phakathi kweni baba ngizama kona ukuthi ukuze ningaze nikwebhana ngiyalungisa la ngiyabona phela indlela sokukhomba ngayo baba mina useyidlula isiyeqa phela imini siyanga uyazi ngiyachazela baba ukuthi umntwana utheni kumina wena baba umntwana ezothwasa kuwena wathi yeka yena akakhuluma achaza ngingachazi awuchazi sisi wazi lutho ngalento akachaze yena okay nangithi baba ngazi lutho umntana awumtshela ukuthi kwenzakala baba Sosibo ikupho ongakuzwe engizokuchazisela kahle ugcole kona awukungimenishini uyabona awume nje ngiyibekela le ndaba uyabona ngiyakubona konke lokho okwenzakalile engingakuthandi nengingakufundi ukuthi ungaze ungisole kona lokho ukuthi waphuphunyelwa isisu ngoba uyazi wabalekilani wena into eyangibalekile uzomtshena kangilinde ngikhulume okay ngikhuluma wahamba wena usungitshenile ukuthi ukhulelwe ngithi
njengoba hamba kwakufanele siyenze nawe ngoba kwakhona lokho esasikwenze nawe sakwenza kungafanele sikwenze. Awu kanjani? Ngoba- Ima-ke babusosipho, Imani. ima ngicela uxolo nje baba umdala ukuphula ulimi. Kwakumele sikwenze ukuthi sigibele embhedeni silalane. Kwakuyinqubo vele. Kwakumele. And mase sengikhulele kukhona enye inqubo kwakumele siqhubeke siyenze. Cha. Man. Uyabona lento esayenza nawe. Yayiphakathi kwethu sobabili. Wena sogijima manje uye emakhameleni lapha uzongihlisa isithunzi. Angikhohlisi baba. Okwesibili uyaphinda uyasuka ekhaya. Uyahamba. Izinkamba zakho lapha zihleli. Uyahamba wena awusho lutho. Awusho lutho kumele masohamba. Manje uzobuya ngazo zoqhaba sozongitshela ukuthi isiso siphumile sikhishwa yini. Into ayibalekele ukuthi uhambe uyokhipha isiso. Hayi ukuthi uzothola mina ngalokho. Lalela ukube kuthiwa ngangifisa ukusikhipha isiso. Yabo that time uthi awuyifuni lo bastard angikhiphe leso siso ngangizosikipha ngalelo langa. Isiphi istatue sasingangenza ukuthi ngiphume ngibaleke mase ngibuye sengizoclaima wona ukuthi ngikhipha isiso. Iyiphi into engayingangenza ukuthi ngoba mina kube wena ngesikhathi ungitshela ukuthi ubastard lena ngikukhohlakele Ngicela ukubuza. Ngicela ukuphula ulimi lapha. Baba ukhona umama lapha kwakho? Ukhona? Ukho. Umama ingakho ukuthi akakhipha isisu ngoba ubalekile ihlazo ngumama. Umama uyisangoma noma? Akukho hlazo. Umama inyanga. Oh, sobalekele ukuthi ulala namathwasa umama uzobontsha amathwasa. Mangaki baba amathwasa usulale nawo? Ngiyabuza. Ngeke ngihlawule baba ngoba phela kufanele uhlawule ngapha mina baba. Uzongihlawula. Ngeke ngihlawule baba. Wena la ukungithuka lokhu kungikhomba ngingakukhomba umdala. Abo nje mase uqala ungikhomba. Ungenapho nendabeni zethu. Sengiphakathi ke usangikhipha ngiphakathi. Ngiyangena sengibhaleliwe. Wena umbizile. Lamanyala lawo. Ulawo wenziwe wena mntu omdala. Wena umuntu osenzela Wawuphi nasiyenza. Imali baba amanyala la ulala nethwasa. Mina ngazi ngaye. Uyena wazi ngami. Wena ungena kuphi wena? Nami sengitshelile ke ngawe futhi ukuthi wena. Utshelile wazi lutho uzento esho yena lalela nami ukuthi ngithini. Ngeke ngizwe ngawe baba. Ngeke ngizwe bawe. Babusosipho musukuzenza umuntu la alright. Ekubeni mina ngiyakwazi up to Z baba. Okay asilungisene inkinga la baba uzokwazi ukugeza lengane yabantu leyo walala naye yamitha yaphunyelwe sisingasekho esigodlweni sakho. Uye. Kufanele azohlawula mina esigodlweni sami ukuthi washiya isigodlo. Wabaleka. Okay. Manje mesebuya uzongibekela namanyala. Okay baba mawukuthi manje baba uyahlawula isigodlweni ukuthi ufunani wena uma kuhlawula isigodlo sakho? Funa khipha imbuzi azogeza lwamosi. Wena umgeza nini yena? Bafana baqhaza ogeza soyikhuluma late yami naye ngoba baba ngeke phela baba imani wo ngeke phela baba yakhe ikhulunywe late yakho naye eyakho ufuna ukukhulunywe manje qedwe umuntu abangangiyondla mina yayidla mina lapha nawe wayidla yamitha wangithi yayidla wena afunika wena lo nawe wayidla yamitha kaphunyelwa isizwe wena lokho angithi bale baba ngiyaqhala angithi nawe baba uyasho ukuthi yayidla wena nawe wayidla ke kwaze kwavela isisu lesi wena into ngibiza wena ngani yiyo le lutho baba wena odla ingane yamitha mina ngidla ngamuntu wena udla ingane yamitha ingane wayondla wena wayiphakela shuzo nababa awuthule nangumuntu engizokhuluma naye ngicela ukubuza ke njengoba uthi mina kumele ngibuye ngihlawule wena uzozihlawula nini lezalukwazi zasekhaya wazingcolisa ungitshela ukuthi izona ezithi zidinga ukuthi wena ugibele phezulu kwami wena indlela owenza ngayo mntanami lapha ekhaya ngithi mangabe ngikunikeza izinto nje ngithi uzokwenza u1 no2 no3 uqhamuke kumina ugqoka into awukwazi ukuthatha amabhayi wabekela uza kumina uzogoba kabi lapha ngimi wena lo wenza ukuthi ngize ngibe nezinkanuko kanti ubaba uyakhala sengiba nezinkanuko wena wavuma ungangisolike sibona sobabili imani wena baba manje uyakhala shiso wena baba wakhala phela ukuthi nginyanga ukuthi ngiyena umuntu wesilisa kunawo imizwa wakhala wena baba indlela enza ngayo cha baba wena wakhala ngiyema lapha ukuthi angimina uqala futhi angimina ukugcina ayi ungabaletha ngikwazi lobo uthi mabekhona ungabaletha yena ngithi ukwazi ukuletha la balethe nabo futhi wokugcina okubhlungu ukuthi abakwazi ukuzikhulumela abanye mina ngoba ngikwazile ukusukuma ngathi ngizozikhulumela ngiyacela ubabusosipho akazongigeza baba manje baba lo mqhoyiso uyawukhokha noma wenza ugeza ingane noma wenze njani uyabona makube lento uyikhulume kahle wasekuqaleni ingabe yenzekile ngendlela eright nikijimela zongifaka kumakhamera into engisho manje angisayingeni yonke lento yenu akwazi phela baba usungangayingeni ingane wayifica intombi baba wayimithisa yaphunyelwa isisisu yashiya ukuthwasa ifuna ukugeza ingane ingcola into zayo imile baba wena mntu omdala into le yakho ke manje ngicasulayo ukuthi ulokuthi ngathola intombi wena usewumzali manje unina wakhe hayi mina baba phela ngizela ngizosiza la baba
yabo ingane la yaphunyelwa yabo kuningi nje wasusingane ebuncaneni wayesebudaleni yabo ngisola ngomuntu owafika kwami ngathi ngiyavula endlini ngamfana nangomntu wami ngomnyango wamthatha umgibeza embhedeni wena nathi ngibulela ingane futhi akekho baba akekho sobulela ingane baba akekho sobulela ingane baba uyangisola ekuphumeni kwesizwe ngoba baba uyakwazi ukuthi uphathe imise njani baba yabo nje wena usuthi manje umkhoyiso ngiyawazi uhlangana lapha nenkomo kanini ngempela baba ngingahlangana ngidakelwa wena ihlisa umoya cha ngidakelwa wena ihlisa umoya baba ihlisa umoya baba fuseka hawu baba Sosibo we baba ay engathi umakhosi la uze kabi manje baba Sosibo ay babukeli niyazibonela kubaba Sosibo ke manje ke ukudina uganunwabo ulwa nomqhoyiso kamama wentombazana ay niyayibonela hey waqedile baba Mathwasa mina ngiyazi lento baba ufuna ukubamba mina iqoba ngibamba ngiyeka ngihlafuna ngifelele okay baba igama lami ngulunu PayPal ngisuke eMlazi ngokuhlala ngihlala eMlazi ngisengihadi ngiphansi kwaMaci Sigodi correct moja inini engafi le so nibamba sesenibamba ay lo baba nagibela kanjani embhedeni umuntu omdala nje nawe ukuyithanda